Akasekho emhlabeni uBheka Mchunu woKhozi FM. Nginibingelele ngane zawethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukisa. Mangabe uyaqala nqa ukuba nathi kule channel ungakhohlwa ucindezela subscribe button kanye nebell notification. Indaba eyingena namhlanje nokuvukwe nazo ezokudlula emhlabeni kwesihlabanisi uKhozi FM obiwumsakazi odume kakhulu osakaza usigiya ngengoma uBheka Mchunu. uBheka Mchunu kubikwa ukuthi udlule emhlabeni ngemuva kokubanjwa ukugula okuthe kwathi kumxina kwamqinisa wase ephangalela esibhedlela lokho sikuthola ngemithombo yethu. So uBheka Mchunu uke waba omunye wabasakazi kwesinye sesiteshi esincane saseThekwini nokuyilapho kwathi uma ikhono lakhe likhula wase engena okhozini lapho ukhozini ufike washayela inhlelo ezahlukahlukene waze waduma kakhulu eseshayela usigiya ngengoma.